Nalo-ke ibhele le hayi eguntukati zama ukujaha uboya bakhe buthunga kaze ukhandane. Gibela esihlahleni makatshana umpopolo ngibheke ukuthi hawu nangebhenga lapha nomthungo omusha ukhande ngoboya bakhe. Adini makatshana madoda fake i-roach. Hayi buyaphi siswenke kangaka madoda. Ngqungquzele hawu ngqungquza kwelinye ibhele yayo elinye ibhele yilo leli lengu. Hawu kwenzakala manje. Hayi buya-ke lambatha madoda uyafika khala i-tiger lidini yahamba-ke manje bayolanda isikhumba sakhe uboya. Hawu bahambele phambili madoda idudlu bathathe bobabili manje awu babopele esihlahleni madoda. Bagqoke i-tiger ukhanda ngale ngoba awubhenga futhi alibhenge uma. Yes hayibo buyele emuva bobabili lambatha.